namakhehla nezalukwazi zala ekhaya kodwa bazodumisa uNkulunkulu. Siyacela ukuthi babamukele, siyacela ukuthi bangabakwazi babe nezibhoba abantu, kube nokuxabana, kube nobiyaluyalo. Kodwa makufika abantu bevathile, ogogo nomkhulu bala ekhaya abakwazi ukuthi uNdwelane kuletha abantu la ekhaya kubenzani bezokhonza uNkulunkulu. Uma kugezwe la ekhaya kuba kuhle ngokweladi njengoba senzele emicimbi namhlanje senzela bona ngoba isisekelo sethu sempilo thina eAfrika umsamo wethu. Makuthi ngapha nasekukhonzeni kuhamba kahle. Amen. Nasemsebenzini kuhamba kahle, nasemshadweni kuhamba kahle, nasothandweni sihlalene ekhaya kuhamba kahle, nabantwana kuba kahle. Kodwa makunyama ngapha emsamo zonke izinto ziba njani? Ziba njengomkhumbi weTitanic lapho kwadleka khona bonke abantu babhubhe emkhunjini olwandle. Amen. Into nento nesisekelo sayo lapho isuka khona. Amen. Isuka emoyeni. Amen. Isuka endaweni ethile ebese yakhula. Amen. Umntwana yazalwa ebese yakhula. Nasekukholeni kunjalo. Siyashunyayezwa John 7 Amaroma 10:17 siyashunyayezwa silamukele izwi bese siyendleleni nathi etsimini soshumeza abantu. Amen. Sibatshela indaba ezinhle phela ezinjani esizizwile nathi. So namhlanje sizobeka izisekelo zenkonzo kabusha. Emveni kwa yonke iminyaka ikhona inkonzo kodwa ibingakaze yenze inkonzo efana nale. Ngokushiso into na bengaxoxa nomkhulu ngathi ngiyacela ukuthi yenziwe le nkonzo. So ke ngonyaka ozayo zobe ngibuye ke noma ngeminye iminyaka nje izokwenza ke enye inkonzo enkulu kunale. Amen. Kodwa namhlanje soyibeka nje kahle isekelo ukuze sikwazi ukuthi sonke ke thina singamalunga esambulo bese siyaphuma siyoshumayela indaba ezinhle sibalethe abantu enkonzweni. Akekho umuntu ongathanda ukukholwa. Phela umuntu uyabheka ukuthi mawukhuluma naye ukuthi uJesu inkosi yakho wena uhamba kanjani. Yebo. Ngamlandela nje usibani banje obenza kanjena yena. Ubuso uthini abantu abaphenduka. Abantu abakuthanda ukukholwa. Kanti abantu babona imisebenzi yakho oyishiya ngemuva njengomneke. Abantu bayabhekisisa kakhulu ukuthi ukhuluma indaba ezinhle kodwa umungephi wena. Yebo. Ukhuluma kahle kodwa uhamba nobani. Iziphi izinto ozenzayo. Bese bethu abantu kodwa singamkhonza thina uNkulunkulu okhonzwa yilona na. Ngelinye ilanga uyaphuza kancane, ngelinye ilanga ubhidliza imizi yabantu, ngelinye ilanga utholakala engxabanweni eziningi ezimbi kodwa ngesonto umthole emuhle hambe enkonzweni. Kodwa bakhange sikwazi ukumlandela kwamanje ngoba sibona ukuthi akahambi kahle. Amen. Abantu bayabhekisisa abazalwane bami. Masukuma nje sikhuluma okamoya kaNkulunkulu. Abantu bathi siyamthanda uNkulunkulu ukhuluma ngaye. Kodwa ukwenzayo ngeke sikwazi ukukulandela ngoba wenza ukubi ungafanele. Asiphumeleke kuze zonke lezo zinto mangabe sesikwazi ukungena endlini kaNkulunkulu. Masuka nje emakhaya ethu. Emakhaya lapho esihlala khona abazali bethu size enkonzweni. Akushintshe phela kubonakala ukukhanya ngokukholwa kwethu. Ungabonakala ufana nje yonke iminyaka la lokho noncane ushintsho olubonakalisa ukuthi umamukele uKristu Jesu waphenduka wavuma isono. Bathi inkosi basiyangisinda kulungile kodwa ngiyacela ukuba ngithethelele sidlule kimi. uNkulunkulu akuthethelele kodwa ububonakala futhi wenzani usuphindele emuva futhi ukuthi kulo efanayo itholakala kuyona esikhathini sikhaphambili usayiphelela impilo yakho. Akunjalo kuNkulunkulu. uNkulunkulu siphenduka kanye bese siyahamba ingakho namhlanje kade sihlabelela ubaba wethu sesibili. Khona indlela ingxenye enkulu ebalekile. Aningayihlabeleli nje ngokuhlabelela iculo. Baba wethu sithethelele isono sethu njengoba nathi bathethelela abasunayo. Ingakho sila enkonzweni. Ngoba siyazi ukuthi siyona kodwa sifuna ukuphambana nentando kaNkulunkulu. Izwe lize lilahleke liye emsihogweni ngenxa yami ukuthi noma ngabe ngimusho ubaba sezulile kodwa abantu babona nginjani ngizifanela nje nayizolo akukuphenduka empilweni yami. Amen. Kangabe njalo ke bazalwane. Masiphenduka ngeqiniso ngobuqotho uNkulunkulu ukuze angajivezeki amandla amakhulu kangaka asiphe wona ukuthi sibe ngabantwana bakhe egameni kaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu. So ke sizothula ke izitifiketi ezihambisana nomsebenzi wokusekelwa ibandla. Ibandla livuselele ngokusemthethweni lisemthethweni nje ibandla manje. Amen. Nihambe tshele bonke abazalwane emhlabeni ukuthi ibandla lesambulo lethe esikhonza kulona semthethweni. Siyacela uzokhonza kuthini uzothola ithikithi uthole izipho zabantwana uthole ama testimonial letter ukuthi uphethwe ebandleni
umkhulu uNdwalane, zonke izinto oyidingayo eqondene nenkonzo, nako home affairs, nako bantu, yonke iminyango uzongena nje uphelele ngebandla lesambulo ngoba linjani lisemthethweni. Ngakho ke kubalekile ukuthi bonke abaholi abanenkonzo abaphethe inkonzo babe nazo izitifiketi zabo eqondene nani nenkonzo ezisemthethweni, ukuthi mabe phuma bengena becela ngisho idingo ezithile eqondene nenkonzo bakwazi ukusizakala abaholi bethu. Amen. Abantu ngabe sebuza imfanele ezithile nokuthile nokuthile unakho na athi umholi ayi kulowo mkhakha bengakafiki. Uluphethe kanjani ungakafiki emkhakheni ukuthi ube namaphepha mvume okusebenza eSouth Africa na? Iningi labaholi bethu abanazi incwadi esemthethweni. Amen. Abanalutho futhi mawuthi uyambuza athi hayi bani wako abanazi incwadi manje mina ngihamba ke emva ngiphethe isikhundla sakhe kuthi sibani kusewashona nje manje wena uyiphethe kanjani izinto zomuntu okade ashona na? Athi abaphela yena oyekade register manje thina ke ithi kuyavuselela phela kuphakanyiswa omunye umholi angene esikhundleni sikabani somholi kade khona ephethe inkonzo. Akuhlali nje kusetshenziswa izinto zakhe engasekho emhlabeni. Akuhambi kanjani. So ke siyabonga babuNdwalane ukuthi usaphila uyivuselele incwadi zenkonzo nabayosala bakwazi ukusizakala baqhubeke entweni enjani obhale kuyona isisekelo wamba ifoundation enjani strong, wafaka insimbi, wafaka iplastic, wafaka usemende namatshe yaba strong, ibandla liqhubeke likhonze ngaphandle kwehibe egameni likaJesu. Amen. So ngizocela ngamba ke ifune yakhe yakwazi ukushuta funa nje ikhiphe isithombe esihle bese ithombe ozoyishuta ngifuna ukuthi ziyoprintwa uzoshuthi zingaki ziprintwa ngamalini ngifuna zikhishwe lezo ithombe lezo zingahlala efonini yakho bese akuzoneza angithi khona mina namhlanje sokushuthi ithombe kabani khuluma la phezulu kababa nazo indawo ethi inkulu ngempela ushilo babuNdwalane ngiyabona futhi yekho le i-touch screen kabani i-touch screen engaka mama ngapha mfowethu khona sizothathela nje iteklini sizothatha babuNdwalane bazothatha izitifiketi zenkonzo sishuthe methatha isitifiketi emveni kwaloko sothatha nalo lonke ibandla nami la ekhaya ngisivakashi la ekhaya. Amen. Sothatha nabavakashi abavakashele bonke ukuthi babuNdwalane sizomela ngaphandle ke manje sithathe sonke njengebandla. Namhlanje bekuzobekwa izisekelo zenkonzo kabusha ziyavuselelwa kahle kahle. Amen. Bese kuthuthelwa phambili ke kukhonza uNkulunkulu. So bese kuqala isitifiketi bantu abami la nezitulo mama fanele kancane nje bantu kancane nje ifoni yakho izongena Sokupenda khona manje bese ke ngibona iglasi kodwa la mina ngane likhona i-drink manje angibona nje i-drink lana ngiyadlala okay waza babuNdwalane lesi certificate kubhale ukuthi National Register of Independent Churches kusho ukuthi ibandla elizimele ngalodwana elinomnegama lalo elinomholi walo okungu VG Ndwalane. Sishayile izandla bazalwane sathatha phezulu asithathele makhaya yo sasikhulu kakhulu yabona ka sikhulu kakhulu sehla kancane uye ngasodongeni kimi ngona nje konizoma kahle ngalokho right. Lesi sisho ukuthi ibandla elimele eliphethwe babuNdwalane elinegama lalo lelo bandla. Amen bazalwane. Amen.
bese kuthi sesibili sichaza ukuthi kubhale ukuthi certificate of recognition. Kusho ukuthi ngokwesiZulu wamukeleka ngokusemthethweni ukuthi yena Archbishop yena yedwa wale nkonzo. Amen. Mabili ama Archbishop la. Yeah. Amen. Lesi sisho ukuthi ke ugcotshwe ngokusemthethweni. Ordination certificate for church Archbishop. Kusho ukuthi Archbishop eligcotshwe ngokusemthethweni ngokuphatha ibandla likaNkulunkulu. Smile. Lesi sisho ukuthi ikhona inhlangano ke angaphansi kwayo nayo lapho eluleka khona njengomholi. Amen bazalwane. Amen. Ibandla leyo nhlangano ayimthatheli inqumo. Xosha lo phuma la suka la hlala la iyeluleka leyo nhlangano kuphela. Amen. Hayi ukuthi imphethe. Amen bazalwane. Amen. Siyabonga. Bese kuthi lesi ke sibhale ukuthi church leadership certificate njengoba ngike ngachaza ekuqaleni yena uArchbishop lale nkonzo kuphela. Bese noma ngabe kuyaba khona omunye oba iArchbishop athi ufuna ukukhonza noBaba uNdwalana kodwa fanele wazi ukuthi khona uArchbishop number 1, Archbishop number 2. Amen. Abalingane. Amen. Iqiniso lenjalo lemini yalingana lemini ayidingani mina bazalwane. Asikwazi ukukhohlisana fanele sikhulume iqiniso. Mangifika kukhona abazalwane bekhonza la ngiyibishop mina. Likhona elinye ibishop. Usho ukuthi mina ngomthetho fanele ngibe njani? Number 3. Ngingafuni ukuthi ngivele ngisondele kuBaba uNdwalana. Manje Amen. abaningi abazalwane bafuna ukusondela kubaholi kuqala. Eke bonke labaholi abathole la enkonzweni. Amen. Amen. Aphinde futhi axove bona labazalwane abathole la enkonzweni. Abashiye bengasazani bona bodwa. Aphinde futhi ahlubuke nabanye abazalwane. Amen. Abantu bakithi abamnyama sesikhonze nabo. Ngisiphathele isikole manje for 20 years ngikhona la. Abantu bangifundisa izinto eziningi ezimbi. Bayigebenga abantu. Abakuthanda iqiniso. Amen. Smile. Masithethe manje kusitshele phela. Singaloku sihleka isikhathi eside. Ngathi kusela ngaphansi manje. Bese kuthi lesi ke sika esomsizi wakhe umama uMachati njengomsizi kaBaba uNdwalana. Sukuma ke nawo mabamukele sakhe. Mama Machati. Oza nomusa. Amadlela wasavuma. Hayi salisini nje ukuba selangiseni manje bese ngifunda lokho uzani bamdala uzani sondela leli phepha lokuqala liphume ebhodini imithetho elawula ibandla ukuthi ibandla liphathwa kanjani unobhala njalo ngekota bayalifundela ibandla lemithetho kodwa ayiphumi lemithetho la egcekeni amaphepha aphumi la ekhaya. Amen. Ahlala la ekhaya amaphepha Amen. ngoba isigodlo sila ekhaya kwaBaba. Amen. Bese kuthi lelinye elikanobhala lethi nalo lihlala futhi khona la esigodlweni. Amen. Ufundela abazalwane futhi nalo. Amen. Njalo futhi nakhona ngekota ayafunda lamaphepha ukuze abonke abathi bayakholwa egameni kaJesu bazi ukuthi uJesu ubheke ini kubona. Amen. Awusayihambeli ngokwakho kodwa usulawulwa
umoya oyingcwele kaNkulunkulu. Amen. Awusazenzeli izinto oyithandayo. Yeah. Kodwa umoya oyingcwele kabani? kaNkulunkulu. Wethu. Bese kuthi la constitution umthetho osisekelo obhalwe ngesingisi webandla uzosebenzela lona ibandla lesambulo. Amen. Bese kuthi la ikomiti ke lizosebenza nobaba uNdwalane ekuphatheni lenkonzo. La ekhaya ngizile ukuthi khona abashumayeli, abavangeli, nabogoso, nabakhokheli. Bonke kufanele baqoshwe phansi la. NgoJuly leli phepha bese liyabuyiswa sithumele ePretoria. Bese kwazeka ukuthi obani abangabasizi bakababundolane abantu asebenza nabo. Amen. Akusebenza umuntu oyedwa. Amen. noJesu akazange athi ngithuma ngababili ngoba eyedwa no, kodwa bebathuma ngababili ngoba sebafundisile umsebenzi. Bese ke hambani ngoba seninikile amandla niyoshumayela indaba ezinhle. Kusho ukuthi kusebenza a team work. Engakho khona uNkulunkulu Baba, iNdodana noMoya oNgcwele. Akuyena uNkulunkulu yedwa nje. Noma bengenza noma ngabe yini emhlabeni uNkulunkulu eyedwa, kodwa ubiza iNdodana wabiza uMoya oNgcwele ukuthi babe njani basebenze kanye kanye bendawonye sozibona. Bese kuthi la eyakheke le incwadi babundolane yayifundela nje ngekhathi ethi noma bafundela abantwana ukuthi umuntu oyi-archbishop uziphatha kanjani. Amen. Ngeke thina size sikwazi nje ngeli langa sibuye la ekhaya ngoba kuthiwa ivolunteer selinjani selikhulelwe. Amen. Ngisho nami la ngikhonza khona angikwazi ukulungiphansa abantwana bami abancane ngishumela kubona. Amen. Bathina babele ubadlalisa ngamazwi angekho right. Ayikho lonto ayifuneki lonto. Amen. La sizoshumela uNkulunkulu kuphela. Masiphuma la sihamba siye emakhaya. Akekho futhi osala la ekhaya lokho ephishizela enza zonke izinto athi sizo babundalana. Babundalana nezingane zakhe. Mangabe kuzosetshenzwa usebenza kanye kanye nani nabantwana babundalana. Amen. Bese kuthi leli ke uma ngabe sebekhanda amakomiti enkonzo noma ikomiti lenkonzo bazofunda la ukuthi kuba ubani umasihlalo nobhala umdeni mafu kanjalo kanjalo kanjalo. So zonke lezi zisenjani siyayifundisa ukuthi ibandla linjani lazi ukuthi lihlela kanjani uma ngabe seliseleli lonto. Lana ke ukhuluma ngazo zonke izinto ezikhuluma ngejoin yethu. Ngibona abazalwane bayikhaya ngibazi babheka ijoin njani umfaniswano njani. Bona ngibheke ibomvu eziyelo eziblue ezigreen. Ngeke phela ngithathe wonke amajoyini onke la mabandla. Angithi bazala bami. Amen. Yothi join yenu elizokwaziwa ngayo. Bese nisebenzisa yona. Lo join yobe njani? Yobe siya register ke nayo futhi ePretoria. Ukuthi ibandla lesambulo ligongwe. Ubona ubona amaNazaretha amhlophe athekwa. Amaweseli abomvu teta. AmaBaptist ba black and white. Abashintshi nabase UCC bawokhakho mama. Abanye abangakagani basesibasijabeni bazogana kanjani bagqoke ezimhlophe yabo siyabazi nani ke bazayona especially sambulo funa umama umanqumalo nje uyijuba yena so siyazi ukuthi mangabe ejubeni ngibona kodwa nayo leli ijuba khona la endlini. So ngicela ihlale phansi ke lezi zinto zilungiswe kancane kancane mabecela abaholi ukuthi ke asithengeni umfaniswane nje bazoxoxa nani bese kancane kancane thina singamalunga sonke sambulo sifane sonke. Amen bazalwane. Amen. Ngabika umehluko singabe saqonda ukuthi bani noma sesikubona emgwaqeni angikwazi noma ukhonza la noma ukhonze eholi mhlawumbe uhamba nomkhulu umongameli. Amen bazalwane. Amen. So bonke abala abafani babe into abayingane ngabe into uma kukhona umfaniswano uthile efanele sifane ngawo asibe njalo sonke sigqoke into enjani efanayo. Amen bazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu. And then ukhona umbuzo kuloko sengikhulume ngakho kwamanje. Ngiyitifikethi. Ngangafika kwindawo senza wona lo msebenzi ofana nalona. Ngacela ngabuza ukuthi hawu ukhona yena nombuzo kwathiwa cha. Kodwa lingakapheli isonto ngaze kuthiwa hawu lelo bandla selihlakazekela phela ngoba kade bekhona inkonzo naba understandanga ukuthi babo basikhuluma ngani. Oh. Kodwa babuzanga esekhona. Yeah. Bathe bese bephuma bathina sizwa lento. Bathi siyashiya inkonzweni. Oui. Ukhona nombuzo? Hayi.
Ukhona nombuso. Ndakudawo. Abantwana ke babusiswa ke ngekhathi ethile. Nazi izitifiketi zabo abantwana. Bese ukuthi lesitifiketi noma ngabe yo ka Home Affairs noma ngabe kuphi. Sisemthethweni nje siyangena sithole noma ngabe yini efunayo uhulumeni. Ibandla lisemthethweni. Amen. Asingabazi lokho. Leli bandla umsebenzi sesiwenze iminyaka ewu20. Siwenza nje kanje. So ke angeke namhlanje sithi uNdwalane siyamsiza kanti simfake ehlathini. Amen. Ngabe angazi ukuthi ngabe kunjani phambi kaNkulunkulu. Ngingayaphi nje phambi kaNkulunkulu. Amen. Lokho ngikhuluma nani la sizobe ngilande futhi ngakho uNkulunkulu. Amen. So ke nje ukwenza emhlabeni kuyenzeka nasezulwini. Sibophe ezulwini emhlabeni kuboshwe nasezulwini. Siqaqa la kuqaqwe nasezulwini. Amen. Masikhalisa abanye abantu, asikhalisi labo bantu kodwa sikhalisa uNkulunkulu qobo lwakhe. Amen bazalwane. Amen. Masibahlukumeza senza noma ngabe yini ethandwa yithina, uNkulunkulu ulalele uzophendula. Bese kuba ngathi uqalekisiwe okanye uhlushiwe kanti uNkulunkulu sephendulela bonke abantwana bakhe odlule kubona abadlule kuwena ngokuthi bahlukumezekile. Bese kuba nezitifiketi zabantu abadala nabo kuyenzeka bayifuna izitifiketi zabantu abadala noma ngabe kulabo sisebenzisa khona. Kuthiwa ukwenza kuphi umuntu busiyamgcwalisela ke isitifiketi. Bese bakhona iminikelo ke oyikhiphayo phela ukuze ziqhubeke kanjani zigaye phela izitifiketi. Ungajethi ukuthi uthola isitifiketi mahhala esontweni. Amen. Bakhona iminikelo wenziwayo ukuze abamdala bakwazi ukuqhubeka kanjani azenze izitifiketi ihlale zikhona ngoba kuzokusizakala ibandla kuphela. Abanye abangakhona bazoza futhi nami abanye ngiyabasiza babe sayisengisizakele ngisitholile isitifiketi sika sibani bani ngoba ngoba kwenye umuntu esikhathi eminyangweni wezasekhaya basho ithambo uthatha isitifiketi lapho ukwenza khona. So fanele kumholi wakhe afike kwenza isitifiketi afake igqibiso bese uyasihambisa ke bakunikeza lento oyifunayo. Abanye uthi ufunakala incwadi zobufakazi ukuthi ukhonza kuphi kuliphi ibandla njengoba ehleli nje endaweni. Leyo nto kuthiwa yini? I-testimonial letter. So umkhundwalane nelungelo lokuyenza incwadi ihambe yokusiza wena uthole umsebenzi. Nale kithi lenkonzo. Amen. Bonke abamalungu enkonzo fanele babe nalithikithi ukuze imisebenzi yakho ibhale khona. Isambulo 13 verse number 14. Babusisiwe abamsebenzi yabo phambi kaNkulunkulu mihle ilotshiwe encwadini yokuphila. Noma sebefile iyakubalandela ihambe kanye nabo. Sibhala la ithikithini imisebenzi yabo bonke abazalwane abathi bathanda ukuba amalunga esambulo ibandla eliholo baba uNdwalane. Ake simshayelise umbazalwane usebenzele baba. Amen. Siphinde futhi shayise obe kakhulu bazalwane baba. Leli phiki ithikithi lika mama. Kenze kuyofuna esibhedlela khona ugulayo noma ufuna ejele khona oboshiwe. Kwisisikhathi kuye kwenzeka ibizwe nomathe angabizwa ngomuntu wakwaNdlovu angimazi kodwa wenze ukuthi ngumfundisi okhona eMawoti bathumela ekhaya baba baso ufuna ukukhuluma noyedwa nje ongaphandle ongumfundisi bangiya lapha ngishangitshela bangifika lapha esangithawu baba akangena nje manje ngathi hayi bantu abami khona ngicelile la ngaphakathi ukuthi ngizomsiza hawu baba hayi asikashaya isikhathi sokungena asithi hayi kulungile bantu abamina la angizange ukuzomosha izinto ezithile ngomfundisi osemthethweni. Amen. Abazange basangibuza kunye kodwa ngena babuye mbona kodwa isikhathi sokungena kwaze besingangeni besingakashayi ngangena ngoba kanjani uhulumeni unginikile indlela yokuthi ngingomfundisi osemthethweni. Amen. So mangena endaweni ethile kazi ukuthi ukungena umfundisi la ayikuyiphekela ikhona ukuthi mase ngene ngaphakathi qhuma amabhomu kwenzeka izinto ezithile abantu cha kodwa kusho ukuthi ngizokwenza neze counseling noma ngizokweluleka ngaphakathi bese ngiyaphuma ngihamba futhi. Amen. Amathikithi abo ke amele lokho ngaba sesibhedlele ngaba noma ngabe kuphi la ongena khona njengomfundi njengomngeni lokwesithunzi somfundisi somholi wabantu emphakathini ongena ngaleli khadi. Bo England nje na ebhaneni ko Brazil sihamba ngalo bakhaya. Ngobabani ukuthi umfundisi. Ngingena ngishesha ke mina ngoba njani bazi ukuthi benze thola ngisho umthandazo kuphi ebhanoyini for 24 hours niphezulu kolwandle. Amen. Elika mama leli elika baba leli. Amen.
nase ngiyaphuma ngoba angiphume ey'thombeni angimuhle kakhulu ey'thombeni ngiyaphuma kuba ngapha-ke bathatha isithombeke umsebenzi webandla siwushiye wonke khona okushidayo ngiyobe sengikhuluma nami-ke Smile, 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 smile. ngibuka ngakubona abantabeni sisho ukuthi lemakela Yebo. bengicela sithathe sodwa isithombe ngaphandle sonke suma bantu ba njengebandla sonke